Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi amathimba awo abhekele izinhlekelele ngomumo okubhekana nanoma isiphi isimo njengoba izangoma zezulu iSouth African Weather Service sezexwayise ngemvula enamandla esesigabeni sesihlanu ezingxenyeni eziseningizimu nasentshonalanga yeKwaZulu-Natal namhlanje. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi usebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukuqinisekisa ukuphepha kwezakhamuzi kulandela isexwayiso semvula ehambisana nesiphepho esinamandla, ukuduma kwezulu nesichotho ezingxenyeni zesifundazwe. Indawo lezi indawo engaphansi komasipala beyifunda amajuba, umzinyathi, uthukela, uku-district, umgungundlovu, bese kuthi kube khona futhi ney'ndawo ezinye esifundazweni nazo futhi ekulindeleke ukuthi sihlaselwe isona lesi simo sezulu. Kepha kulezi ndawo-ke akulindelekile ukuthi isimo lesi sibe nzima kakhulu. Izangoma zezulu iSouth African Weather Service zixwayise ngezikhukhula ikakhulukazi ezindaweni eziphansi. Kuzona zonke lezi ndawo lezi into enkulu esikhathazayo ukuthi kungase kube khona ukuna kwezulu okukhulu okungase kudale ikhukhula. Amathimba ethu-ke aney'ndawo ey'phansi ayigadile kakhulu futhi ungqongqoshe womnyango kaCopter umfundisi Thulasizwe Buthelezi uhlabe ikhwelo lokuxwayisa izakhamuzi ukuthi lesi simo masiqhubeke nokusigada, masiqhubeke futhi nokugada njengoba imvula lezi ezinamandla siyazi ukuthi zibeka impilo engcupheni futhi imvula lezi ezinamandla zibuye futhi zibeke nemfuyo yethu engcupheni. Kunxuswe izakhamuzi ukuba ziqaphele zigweme ukuwela imfula egcwele ngokweqile. Kubalulekile ukuthi imigwaqo esisebenzisayo masiqikelele ukuthi imigwaqo ephephile futhi kubalulekile ukuthi singayiweli inhloko imfula uma kuney'khukhula. Kubalulekile futhi ukuthi amanzi lawa singawathathi kancane. Amanzi nje amancane ayakwazi ukuthi imoto ayisuse noma ayigedule. Okunye futhi okusikhathazayo yikhona ukuthi kusekuney'gameko ey'ningi lapho sithola iy'ngane zidlala emanzini zingagadiwe noma zidlala endaweni enamanzi amaningi engagadiwe. Lokhu kuyingozi ngoba iziba ziyingozi enkulu and sesibe ney'gameko ey'ningi lapho kulahleka khona imiphefumulo ngenxa yokusetshenziswa kwey'ndawo ezinamanzi ezingagadiwe. Kunesixwayiso sesigaba sesibili sokuduma kwezulu okunobungozi esifundazweni, ikakhulukazi emkhandlwini weTheku, iLembe, King Cetshwayo naseZululand.